Ntokozo kaMbambo ethi nje makabongwe umsakazweni wakhe nanda 88.4 FM ngikubingelele ekseni okuyona ke siphinde futhi before uNtokozo bekhona uDumko Start featuring Jezel Brothers bethi nje egameni nguwe 20 minutes after 9 isikhathi ekseni asilungiseni uhlelo ngikwamukele sikhona ke Queen Choice am your host khona Thabo Samboto khona baba Ndabenhle wakwamyeza khona ithimba lonke nje lika asilungiseni sibonga kakhulu Msezi King Msezi Ntaka Maphumulo a man with a double barrel so njalo but now is on a Sunday so kusaid nje ngo 6 kuze kuba 9 well ke is on a Sunday izophinde buye futhi ngesikhathi sifanayo ngesonto elizayo all right. For the past 2 weeks besikhuluma kakhulu ngezinto esithinta umndeni kakhulukazi destruction of a black family structure kwase kulokho kuphuma ama topic ke ephume lapho ke sasihlala kakhulu kumuntu wesilisa noma indodana last week cry beloved son namhlanje sikokunye ke okwamanje ngithathe lesikhathi ngamukele uThabo Sambothi Queen Rejoice siyabonga sibonga umdalo sigcinile saphinde sahlangana kulo lolu hlelo asilungiseni si lapho namhlanje impela sibheka lesihloko lesi ukuthi the dismantling of the school to prison pipeline yes inkinga le esibhekene nayo ke sabantu abamnyama isikhathi esiningi inkinga ebhekene nezingane zabafana kakhulu kodwa futhi yamthinta umuntu wesifazane ngoba umuntu wesifazane uyena okhulisa lengane ogcina ezale le akuthi ogcina ozala lengane ayikhulisela ijele so ngathi manje lokho futhi kwakhulumeka kakhulu ngesonto elidlula ukuthi asazi ukuthi how to parent labantwana lapha asinawo namathuluzi siyanhlanhlatha nje sitshela ukuthi ku right lokhu kanti akukho right kanti kona ngempela okuyinkinga emntwaneni nokuzogcina kufaka umntwana ejele inkinga ilapho ke Rejoice so ingane kakhulukazi zabafana ake siqale kena umzali ukuthi sisikule situation namhlanje sikhuluma ngoma West nani ivelaphi lento iyinkinga eyila emphakathini kokunye khona la othola ukuthi umzali kwayena wakhula mhlambe ehlukumezekile lento esihlale siyikhuluma sithi help people wakhula ehlukumezekile akakwazi naye ukukhulisa ingane akhule engane was abused emotionally sexually ikuyingane abused nje mayisikhula uthi ko 16 usewumzali kwayena akakhuliswanga ngendlela akakwazi ke naye ukuthi akhulise ingane ngendlela bese ezala lengane naye lengane akwazi ukukhulisa ingane uzomthola omunye useyile nhlobo le ingane ngisho ingenzane akafuni ithinto ingane yakhe iqanda ingane yakhe maye kwenza ukuthi uyayiphikela ingane kwawukuthi yabona nje kunale inkinga ezinye ke ogogo ngoba phela omunye nje obena 16 izokhulisa ugogo ugogo uhlule ukukhulisa lo umzali wakhe ube nenkinga naye ube absent parent ekhona lenhlobo le ahlalesho uDimbane ethi i-pilot parenting hlobo ihambele ubumnandi nje ibuya ingane mayinikezile wayinikeza imali ayileze eyishoni u2 manje ethenga ama chips enzanene ahambe ubuya neboyfriend enye ngalela langa enye ulandwa enye ngaleli langa yabona nje kuphilwa leyo mpilo ikhula ngaphansi kwaleso simo nje ingane omalumbane hayi kufika omunye umalume lo kade efike naye ekhanga hayi uhambe nomalume uSifiso lo hamba ngephole linje hawu uba futhi manje lo yabo ingane ikhula nje izinormalize izinto ezingekho normal ngoba ikhule izibona lezi zinto so igcina inormalize lezi zinto zibe normal ukuthi hayi abantu besilisa bayashintshwa nje inormal leyo there's nothing wrong uma naye agcine ekhula
ekanjalo utholeke futhi uthi mayise mhlambe seqomile osenjani mhlawumbe udayiso yena futhi unini wamdayisela umuntu wesilisa kokhona abazali abanjalo ekuthiwa baphimpa izingane Kreshe angese ya Kreshe into engayibona sahlala laphana kubawawa laphana amantombazane akhula azi ukuthi uma waqoma isigebengu ya uyabona nje ngisho ungaze ube udokotela ngisho ungaze ube uthisha ngisho ungaze uthole u-right or une career nje awuzenzi lezi zinto ezenziwa la endaweni ngekhohlwa nje uzero emakhandazo azi ukuthi umuntu nje kuyena kufanele kube uphatha isibhamu nabo abafana bakhula naleyo nto ukuthi nje basikhula kumele sibe nentombi so ukuze ngikwazi ukuthola intombi sekumele nami ngijoyine ngibe yilento le yabona kunomali kubona yes kunomali indoda umuntu nje indoda umuntu nje umuntu ophatha isibhamu umuntu odubula umuntu wesigebengu yes so sigcina sinormalize izinto ezingekho normal and kuyaphuza akukho normal ukuthi awuphuzi wena hayi hawu yini awusencane environment ke okhulela kuyona ingane ekhuliselwa kuyona environment plays a big role kulento esikhuluma ngayo ingakho sometimes kube kuhle mhlambe njengomuntu mhlambe ukhulile isikhulume mhlambe nomuntu osejele ukhulele kule environment oyishoyo yamolda wayisigebengu wafika ejele washintsha mawuphuma ejele uthi uzophindela kuleyo environment ngakulunga isizwe uzofa noma uzophinda uphoqeleke ukuthi uqhubeke la wagcina khona mawuthanda ukushintsha phuma ejele ushintsha indawo ushintsha environment because uma uphuma ejele wasuba soft bakubotha usu soft nalabo kade beyizitha zakho sebezobotha ubani usebuye seyisidididi yabo usuyaqala ke futhi manje uyahlokoloza ngoba usuyisidididi sho sokuphila impilo straight nenama morals nenjani awusile environment environment leyo ithi nje mawunormali awusile so uyibone nasesikoleni lento izingane ke zizengene ngaphansi kwalento ekuthiwa ipeer pressure ngoba ingane engabhemi engeke idakamizweni ayisiphathi isibhamu iyayifundela iyayiphasela uyisidididi ngokuthi uyafa ugqokisha ethi angazi ugqokisha ethi ulifake ngaphakathi kahle yabo ube ingane esikole uyisidididi awukho right so it's not normal into normal ile engasile so i-environment ke ekukhulela phansi kwayo iyo ke le molda lezi ingane kuze zize zenze njani zingene esikoleni kodwa zingaphumi ngale zingene ejele zingakasiqedi isikole is the environment ukuthi khona la nami ngeke ngahlala khona ngakhulela khona ngakulomkubo okuhlale ngivakashe yabo lo uthi uvakashela la indawo engahlangana nomunye umfana eThekwini wathi wena awuhlukane nokuloko isibingelele angisakwazi nami angisamboni endaweni sasikhula ndawonye hey sengahlala eNewland kanje mina ngiyasho ungasekuwa uthi usavakasha lapho uthi wathi uNkulunkulu akusiza ukukhipha usaya lapho uthi le ndawo izokudestroy ungayijwayeli ubobonga ukuthi waphuma ungabuyeli endaweni efana naleya ngoba impilo yakho ingeke iziye ndawo so khona indawo enjalo ekwazi ukuthi mawuke waphuma uphume ungabuye ubuyele mawubuyela wazi ukuthi unamandla ukuthi uyoshintsha isimo sabantu owabashiya kulesimo hayi ukuthi uyoshintsha abangani bakho noma usuyoshintsha lezi ingane maningi ama programs okushintsha ingane mhlambe kunebhola endaweni bajengela amabhola wenza something just nje ukuthi ufake isandla sokuthi uyobatakula but hayi ukuthi uyophila no sengakuzwa uyophila nabo labantu ngeke inkinga lo usafika umuntu ochila nje nawo siyoshisa inyama yabo lento ukuthi makufika umuntu aroundini ose right uhlala kuma sabhaku kuthiwa ubani sibulele mfethu ngotshwala izo bekufika ubanike lo wafika nemoto yakhe enkulu bese beyamuwashela kobani abathengela inyama abathengela utshwala laba abangasiqedanga isikole baba successful njengaye kodwa hayi uPrawethu lo ayi lo mthaka uGrand ka omunye watsho nje ngathi mina uqinisile unibulele ngoba ayikho into abenzela yona
ubabulele. Alright, asahambe sihamba mfethu. Isikhathi sasamajobe manje. Alright, ake ngithi nje 9:30 ekseni uhlelo silungisene mase sibuya uDimbana uzothi hello discussion esanamhlanje mfethu. Abantwana abafundi baqede. Yeah, samajobe ngene. Nazi izindaba zenanda 88.4 FM nosibusiso samajobe sithole. Sandile okamtambo ethi nje moya kaThixo emsakazweni Nanda 88.4 FM isikhathi 19 minutes before 10 o'clock umhla ka1 March 2026 ohlelo no Queen Rejoice. Your host Thimba lonke likhona liyasilungiseni uhlelo sikulona khona babantu abenhle imiyeza khona uSithabo kaSambothi. Uyabona lezi zinto zethu zizwala ngathi zama series engathi zibuya ngama chapter ukuthi le sonto ile chapter ngale sonto ile chapter kodwa nje engathi sihlele kwakheni umndeni omnyama ngendlela engiyibona ngayo the construction of the black family. Yes, namhlanje ke sisi dismantling the school to prison pipeline. Dimbana bongabingelelanga ukuthola makwazi. Mina the FM simbonga umdaluzo nomhlaba sipho kusithemba ukuzithanda ukuzinikela ubuqotho ungaqolodi sibe phezulu ngamaqhuma kepha sibe nenkonzo yentobeko lokho kusisiza nokho ukuthi sicubungule ulwazi lolwazi silithathe silibuyisele kubantu bakamdala ukuze abantu bakamdali babe njengoba umdala ebadalile. Queen Rejoice, the topic namhlanje is very sensitive. We are trying to dismantle the conduit from the classroom to prison. Okay. Unfortunately, into engiyibukayo, prison life has been glorified. Nasemathuneni manje sekuthi kungcwatshe bona abantu befola bephakama bese bephakamisa 7. Oh, and yeah, as if into correct ekufanele si upload has up. Look, if you start introducing social disorder into a normal mainstream life, we are destroying the mainstream life. I guess an example, you see in the American prison system, yeah, and predominantly ingane igcwele as a single parent. I see South Africa. We mainstream prison in South Africa, in other words, government-controlled prisons. Kugcwele ingane zabafana ikakhulukazi. Why was the government-controlled prisons? Is there other prisons? Yeah, ama prisons around the world are privately owned, just America, you know that. Okay, yeah. Okay, all right. So there's a good thing. Ukugcwala kwabafana uma wenza investigation in South Africa, the majority of those men, some of them have never met their father. Abanye bazalwa ma absent fathers. And I want to caution abantu besifazane, we are not attacking single parenthood. Because selokwathi inhloko Rejoice akekho umzali osingle othi let me show you 10 benefits of being a single parent uphile nengane yakho ubaba ingamazi or umawa ingamazi. I've never heard anybody praising or extolling the virtue of being a single parent. Kodwa izinto ama single parent ayayisho aye ancome ukusurvive. Okay. Now here's something you can't live in impilo ngoku survive. Quickly, so that is sishaya inyameni la kuhlungu khona. Let's talk about post incarceration syndrome. Okay, post wenzakalani kumuntu uma ephuma ejele bese siye classini uthaba uzoqala eclassini ezejele ngicela uqala ejele ngiye classini. Okay, yeah, all right, uzobona into ezokwenzeka masishaya kanjalo. All right, now PICS, post incarceration syndrome, is set of psychological, emotional and social struggles oku involve post-traumatic depression, anxiety, institutionalized behaviors ezenzeka ngokuthi umuntu spende isikhathi ejele. Okay, umuntu waboshwa wa service sentence awuphumi unormal. Yeah, ake ngiphinde futhi uma uke waboshwa wahlala ejele a long term, in fact 5 years is too much, awubusaphuma unormal.
And one of the things that people don't understand, the ejele ibehavior yakho is critical to protect yourself. Kukhona ne issue yokuthi urape ejele. Right. Most men who have experienced sexual rape ejele, they don't come out of prison be normal emakhanda. Immediately basike bene onset ye mental health disorder. Ake ngiphinde futhi abantu besilisa abafike basodomizwe abalalwa abanye abantu besilisa abaphumbe normal. Now bese kuthi lo muntu Queen Rejoice abe ne access kumuntu wesifazana ebese futhi eqala a sexual relationship nomuntu wesifazana. There's always a danger ukuthi le experience yakhe, the anal experience yasejele angazama ukuintroduce kulomuntu wesifazana asethandana naye. Konke lokho njalo iyaqala i-mental health issue la. So nalomuntu wesifazane spiritually ethandana nendoda ephuma ejele, probably that had unalived the person, theft, or whatever type of crime that the person might have done. There is a very dangerous mile that they've got to walk in order to stabilize and normalize. Yeah. And on paper izinto might look normal, but in the brain and in the soul and spirit, things are not normal. I can give an example of Queen Rejoice. One of the things engiyisabe ngabantu akade beboshiwe ama institutionalized personality traits. Kusho ukuthini la? Kusho ukuthi umuntu uyastrugglisha ukuadapta nempilo ngaphandle. Oh yeah, okay. Asikuboni kodwa thina lokho. Umuntu mekade boshiwe uyastrugglisha ukadapta ngaphandle. Bese kuba khona ke lento ye social and temporal alienation. Yeah. 80% of people who have been incarcerated akade beboshiwe baphuma ngaphandle baphuza kakhulu utshwala o badakwe yiyobisi. Okay. Bese kuba khona ingcosana u20% ephuma rehabilitated. But the statistics is clear. 50% damaged. 20 yes bangaphuma be rehabilitated. But with psychosexual disorders. Ish. Sangisaba nokuthi njengoba eku relationship nomuntu nayisanenkinga zakhe uyokwakha umntwana. That's yeah. What are the chances? Generational. Ikuba ne genetic memory. Yalobugebengu obudlulisene enganeni yakhe. Bese ibe kuma genes lento. Ubona lento bathi ngezulu condol. Condol. Generational. Mina yazi uThabo yabona le nto mase sibeka spiritually. Sithi ancestry transactional. Transaction. And ngaphandle kwezenzo nani nomuntu nje obuchaza babindaba enhle ukuthi post akasekho normally konke nalokho uzokwakha umntwana la uvele phela kuyahambise kuphinde futhi ukuthi kwakumkhulisa ke lo mntwana engakadluli udimbane kule ndatshana nje into esanda kwenzeka nje kulezi inyangane ezimbili ezintathu ezidlule uGrunewald kodwa abamqede eParliament uthi uGrunewald cha akwele kula system endala ayayenza ngesikhathi seapartheid umuntu uboshela u25 ipetty crime ingane yokuthi uzonikezwa 3 days udededwe ingathi ingane iboshela isinkwa uyohlala 2 months nezigebengu bamrape lento ke show udimbane iyaphuma ingane kayisekho normal ukuthi nje kunesimo nje ibiganga mhlawumbe vele yabo ingane ziyaganga flashes nje ifundisa ibiyenzeka leyo nto uthi manje nina lento lokuthatha ingane ngesona isigebengu nefaka lapha nezigebengu ivele iphuma isi damaged ngalendlela le ivele be worse ihlukunyezwe lapha sinama mental issues lento esho udimbane nje ukuthi akaphuma umuntu enormal lapha ya na uthatha ingane ke lapha ya ena 16 18 intshontsho into encane unje lo muntu ashawa dedela
ukuthi ungaphindi sekune record kodwa ukuthi hayi seyothi mayiphinde kuthiwa wena waqala usafunda isikole ugama washawa dedela waphinda wadedela ake manje sesiyakubopha vele umthetho umfuhlele then bese kuba khona phase 2 i-issue hybristophilia. Okay, ake ngiphinde bhala phansi lapho wenkosinathi nawe mgazi pro bhala phansi lapho hybristophilia. Hybristophilia Tholi i-hybristophilia. I-hybristophilia umuntu o-attracted kubantu ababoshiwe. Oh, labo sisilaba abaqoba ibosha. Abaqoma abantu bangaphakathi nabaqoma abantu ababoshiwe. I-rescue fantasy complex uma ufuna ukuyisimplify. Oh. I-rescue fantasy complex. It's a mental health disorder musibheka le nto. Because ucabanga ukuthi wena ngoba engaphakathi usafe akachithi wena ungaphandle futhi mephuma uzomnikeza uthando. Hey, ngaleso sikhathi umuntu akhona uziphumela ne-psychosexual disorder. Yo. Exactly. Hey. Now kukhona into engifisa ukuthi i-include kwi-curriculum as a matter of agents in South Africa. We life sciences no le subject efundwa kanzeti life orientation. Kuna life orientation ne life ole Sekusha ngathi la useless. LO. Yeah, life orientation Thabo aba included the deadliest beyond pen repercussions of incarceration. The deadliest. One chapter. One chapter, the deadliest effects of incarceration. Bese wayithola lo ustaklo hybristophilia umuntu omuthanda ungazuthi i-rescue fantasy complex abantu ababa attracted kubantu abasejele khona ngizongizela example angithi nama prison ngeke ngiwahambe sure babahlosi eWestville prison bakhona futhi nobhuti abaqomusa sabangaphakathi. Yeah. See the hybristophilia yonke. Now lo muntu mase ephumileke kuba quick ukuthi umthathe khona ezo experience warmth yakho uthando umnakekele. Yeah, uzobutha ama soldiers yobenjalo. Yani and now mhlambe ngoba we are still young nama ovaries usena busu uthi ngoba ususpended 15 years awuthi ngimshenge mhlambe uhamba vele ngenayo ingane usumtholela ingane which is nothing else but an extension of ilokhuza isoltai. The memory spam never forgets. Lo baba wa involve with male to male sex ejele. Usezolala now and produce a child, literally passing on a trauma gene. Tumpan. Yeah. Then bese to Thabo, chances are that child can easily end up incarcerated. So actually, chances umingazange wathola uthando nama values. And kulula ukuthi ubaba who has experienced that trauma ungayithola post counseling, post prison counseling. Now that's the challenge ngoba umama ngithi naye unalento adoyisho le usho kwesingisi yokusula le rescue fantasy complex. Nangu nalo naye uphume nama issues wakhe lapha na mental issues kunezinto angadilanga nazo yena zakhe mhlawumbe akwenzile mhlawumbe azange rehabilitate mhlawumbe akasoli futhi as much as waboshwa uyabona yonke into iphasa kulomntwana. Exactly. So kwenzakalani ukho the principle yala siyasikhuluma ngayo nawe noThabo ngithi mina the spam never forgets. The spam it will collect all the data of your experiences. Iyothi fuku uphume njengoba kunjalo. Memory. Yeah, memory. So the spiritual impact. Now, I guess the spiritual impact of prison sexual acts remain with you for the rest of your life unless you do something about it. Unless you do something. Again, Pinde, the spiritual impact of prison sexual acts will remain with you for the rest of your life unless
you get counseling spiritually and clinically and deal with it. The contamination of identity. That's the content fallacy understand. And ngicela abantu please bangahlanzini asikhulumi la ngehomosexuality angicizelele asikhulumi ngehomosexuality sikhuluma ngemale to male sex induced ukuboshwa komuntu wesilisa. Akasenze kanje. How do you feel as a woman uma wazi ukuthi umyeni wakho ekade boshiwe mhlambe vulnerably akakhuluma ukuthi wakwalala namanye amadoda? Ilento kade isho Dimbane ethi igcina esethi nakumuntu wesimama esefuna usimthuba. Njengoba ngisho ukuthi hayi ngoba efola kuma alphabet I trauma uhlale nabantu besilisa kakhulu lapha. First umphumela with that sexual lifestyle it's a survival sexual lifestyle. Lo sexual survival lifestyle uzo introduce ku partner wakho la. Yeah. Number 2, there's a concept here, soul tie concept. There's an issue soul tie concept. Ukuthi lengane ozoyizalwa vele la usungaphakathi. Ne. Isibambekile kwi soul tie. Then bese bakhona I contamination of identity yakho. Yeah. Identity yakho iya contaminated. Abantu ngaphandle if they get wind ukuthi wakwaba involved bazoqamba amagama identity has been contaminated. So kahlahle kubalekile ukulapha umphefumulo. Mina ngithi mawuphuma ejele ngathi ungathola full counseling, I post incarceration counseling. Deal with your contaminated identity. Deal with your soul ties. So even if DNA yakhe it definitely yes. Kufanele ukunde just uthole DNA editing through spiritual cleansing. You know. Ucheneke izophuma inkuzimala ngisithi siumfundisi yashumayela imejele. Engazange ithole zonke idlule kuyo yonke nangaphakathi. Akazange adlule kulama counseling ne spiritual cleansing akhona ngaphakathi kodwa uhlangane nje ukuthi uhlale nalezi iboshwa ngoba kuhlaleka kahle zama Christ mhlawumbe wafunda iBhayibheli usiyabona no ngingasurvive ngalento ngaphandle ngiphile ngayo siyaphuma uphakathi ungaphakathi ejele. This is powerful Thaba. Usekhona uyabona uyaphuma next month mhlawumbe uyaphuma end of the year akanayo into ebaleka iplan yokuthi uzophumeza uphuma ngenzani sonzakala ebese join iBible school la ngaphakathi ejele iBible class ebese hayi uma ngishumayela ngizokwazi ukuphila ngokushumayela. And bayashumayela ke leke ngimiphuma. Unfortunately abantu they get taken up. People don't join organizations, they follow people. Queen Joyce, people don't join organizations. Akekho umuntu join isonto. People follow individuals. So when muphuma ejele abantu sebethi why esejele? Now sengaguquka kudinga uzuye ejele. Ushwena wa experience identity contamination through sexual acts. Angakhulumi lo. Into ezokwenzeka le spirit sakhe is unresolved. Uzosifafaza kulabantu kanjani? Ashimela kubona. Yeah, definitely. And labantu abaneyinkinga zo trauma stress no akakwazi ukudila nabo ngoba kwayena kadilanga naye. What are the chances with the same pastor agcina sebambi abafana lenkonzweni? So now any challenge. Angithi okokuqala nje kuya kathola usiso right la. Uzomhlalisa kwakhe. I'm driving imoto. Bayakatshole lo ngoba phela akanandawo nje obebuyile. So nje awusezoba umama umfundisi sharp lo ngoba unomuzi unani. Yabo. Naye lo sesuna issues wakhe. Unama issues wakhe njengoba ehlala yedwa nje. And ikhona enye into Thabo osuvenwe Springa kumina. Labo sisi iproblem yabo they forget their own worth. True. Asibambe FM ngene bafo. Nazi izindaba zinanda 88.4 FM noSibusiso samaJobe sithole.
Dr. Tumi forgiven 13 minutes after 10 isikhathi sisho kanjalo ekseni kumhla ka1 March 2026 uhleleke no Queen Rejoice ohlelweni asilungisene umsakazo wenanda 88.4 FM namhlanje ke sinayeke uTembane njengokujwayelekile ithimba nje liyasilungiseni ngingasho ngisiliphelele undaba enhlemezi awuthabo kwaSamboti namhlanje ke sithini ke kule series yethu of usakha black family structure dismantling the school to prison pipeline ngoba kunesihlave sesikhona ngizothi taken from last week base cry beloved son siyabona nathi usikwenzakalani siyabona nathi ingane nengenza amadodakazi ethu naye aseyaboshwa uthanda izinto angithi manje khona nje omunye uthola ukuthi uyaqala esikoleni badayisa ama red ama drugs asevele seboshiwe ama red shuthi insango angithi nabanye baze baheheke ngehunga kanjalo uthola ukuthi lo dayisayo ngoba lokho kuyinsango kuyabiza lokho okunalokho kuyihunga kushibhile akamtshe ufese kugoqile vele kanti usekhwabanisela imali uthathe lokho uyabhema lo akazi ukuthi usebhema lokho angakufunanga kukhona amakheke ama-muffin ama-space muffin bafika nakho sikonje babudaba enhle kuningi Queen Rejoice yes ijele li create a daily chronic trauma inceke yazi inceke yeah nazo zonke lezi abayibhema iyobisi njengoba sithi iyobisi muhle ngaso ijele Queen Rejoice li create a daily chronic trauma yeah which might include violence, self-degradation, and a loss of autonomy. So, lezi into phuma nazo uyipractice ngaphandle. Making it difficult for you to adapt into a free life. Ngoba you are no longer free. Uma uphuma ijele lisala kuwena. Yo. Ayingiphinde futhi. Uma uphuma ejele ijele lisala kuwena. Khanda ngayizwa Tembane thoma uphuma ejele ungaqala endlini qala olwandle uyogeza bayakwenza abanye belungisa limit whether it helps or not Queen Rejoice I cannot tell you kwesinsikhathi kusekuyi kuyizaba okay yeah izaba lokho okusumela athola intombi alale nayo konke lokudoti nje into engekho ngoba uyifaka ilokuza isolta yasejele you see khona into eyingozi senze South Africa uma ke kwafika iphenomenon ethile vele si embrace sasigijima nayo sesepopularize lalela hey ayikho embrace investigate hey yabona mase kube khona isitayela esithi murder a child South Africa that is wild now kodwa nakho nalokho nakho nalokho okuthiwa umulala nomntwana omncane i8 yakhe asikwenzanga kwenziwa so ngizama ukuthi imajority of people akade beboshiwe they are either alcoholic or badla ama drugs because ijele likubona kwi-psyche yabo lila ngaphakathi engqondweni baba ne-insomnia abantu abaphuma lapha kulaleki because I'm a flashback of memories of being in prison will constantly come back. Yeah, ne. And into yabo Queen Rejoice, they've got irregular behaviors. You see, umuntu okade boshiwe kwavena phuma ebusuku ayobhema eminyango ame nje eminyango instead. Because they are trying to deal engqondweni yabo with confinement. They do not believe ukuthi sebe ngaphandle. Oh, akukholakala. No basebe ngakhola. Bese kuba khona an aggressive and an adverse behavior enza ukuthi umuntu abuyabele ngaphakathi ejele. So ngizama ukuthi if sizothi zoom into parenting angithi la si dismantlisha ipassage from classroom to prison. To prison yes. I'm appealing yazi abekho abantu omama engibahlonipha njengama single parent. I respect those women but come on sisters, let's face the truth. Imajority ingane zenu they end up in prison. Kusiyamenda
omunye usosibani obama wakho menzela yonke into nje umthana empahla ebizayo yini manje usebenza kahle umenzela yonke into buka ke into enzakalile uphasa ifoni lebiza imali engaka wathanda kodwa akakhuliswanga kahle wathandwa kodwa akhuliswanga kahle ya akhuliswanga kahle wathanda uma ke was throwing money to a trauma yo yeah emthengela yonke into you know I was fighting with my son Queen Rejoice izona uthi baba ngicela imoto right kodwa uyanqaba ukungitshela ukuthi uyapi how oh manje namhlanje kuseni uvuka uphukula umlomo usahle indaba uthi nginqabe I can't just give a child a car ngingazi uyapi that's cross irresponsible and usaphula umlomo abe honest ayekubangani bakhe abuze bafowethu bengi wrong yini mangicela imoto baba kodwa ngingamtsheli thini the challenge is that angisi abangani bakhe labo okhuluma ngabo bamndabenhle bakhuliswe o single parent thina mina yami ngani imicela imoto angiyibuza ukuthi yapha ngithi ngiyayinikeza nje ngithi nje okay baba ibuyi CCM usheshe ubuye mangabuyanga futhi how useyephi phela buya ubuza labo bangani labo banjalo yini abazomtshela yona abazombonisa yona ikhona ngithi mina that's entitlement ingane ezalwa ama single parent 72% of them are prone to entitlement ngoba mabazo basuke becompensate ngeabsent kababa that's a passage to prison now ke iloku ngithengizokuphusha ekathabo uyabona ke passage to prison that's a conduit ipipe ke liyejele lelo ngicela ukubuza ke singasabuzi ngokwe nenze iexample la yokuthi la ngumntwana ugangile watshotha isingo watshotha ini yabona lonto yokuganga into akanikezwe those lashes kube khona irecord asiyeke nikeke la ekhaya keke angise ngane ziyona kanjani indlela engiresponda ngazo eboneni kwazo nakhona igaba ngoba sometimes mhlawumbe asebini hash kwenye inkathi uzophendula ngolabhabha lwempama we bekumele mhlawumbe ukhulume naye awumase kulabhabha wempama too late could it just konke ngihlele ngisho in part of our parenting strategy ngiye ngithi mina asifundise ama values ne discipline before siyitholisa discipline ingane thina manje sigebela ngediscipline singayifundisanga you see nayi conjute nali ipipe liyejele i-entitlement all right ipipe lesibili liyejele i-absence of proper values and discipline. Don't discipline children, teach them discipline. Babdabele ngizoyifundisa kanjani ingane ama values ama morals ne discipline mina mzalwayo ngihamba utshwala ngishintsha amadoda ngithuka inhlamba phambi kwayo ngenza ngifundisa kanjani kwamina ngine trauma yami nje yose ngashiwa ubaba lo ngase ngiyazama kubaba kalo wangishiya naye yabona ubuza ke sengizokhipha uthi ungayikhohlwa lento nedimbayo yes ilento esikhuluma ngayo udimbane uyayisha iplan ekukhulisa umntwana naye inkinga ebuyenziwe amasonto isonto should be playing a big role kulento esikhuluma ngayo okay mawuthi wena mina lento ngiyenza kanjani ngimess mina mzala uyimess wena uyenza kanjani ukuthi lo isonto ke lento ngiyibone kahle njoba ngilapha ku CRL ukuthi why lento ifuna ngempela ngoba isikhuluma ngalento ukuthi iyaphuma indoda ejele isiyumfundisi sizophatha abantu iyona sizotshela abantu ukuthi akuphilwe kanjani kodwa kwayona ilimela izange izithola icounseling nani ayilashiwe umphefumulo isonto is supposed to be playing a big role to dismantle this pipeline emphakathini kuma congregants ebandla because njengoba likhona abantu basafuna ugrana isonto ngendlela yango 1940 1959 1960 or early 70s isimo sishintshile manje ibandla selidinga ama psychologist
ibandla lidinga ukusebenza no department o social development fanele lilinke nezinhlaka ama social worker nani lidinga ukulinka nalezo inhlaka ngoba abafundisi badinga ama crash course ukuthi baba umfundisi uthi une stress sakho une trauma yakho ufuna uzofanda impilo yakhe naleslay queen sakhe sokuthi sithenga ama wave o 30,000 50,000 akane ndaba ukuthi wena une stress unankingani njengamanje njengoba wena uthi uze esontweni ngoba uzozama ukuthi uthole relief kule stress ungayitholi bavele baphinde bakuedele enye bakuthembisa izulu so uDimbane njengobesho lento isidingani ukuzeke udile nalento sibuyele emasontweni into what's missing in the church the church should be working nalama divisions nalama departments inhlaka ezikhona zamahala ama social worker into yamakahulumeni ngoba anayi social worker ngaphakathi esontweni anayi psychologist kuneyinhlaka eziningi engakwazi ukuthi zinisupply ngalento zikwazi ukuthi sengi-identifyile la esontweni kunobani uhlushwa ingane yakhe kanjeni ubani manje sikwazi lento uthi abeze bazothandazela abantu abeze bazothandazela ibe into inezimpande efuna ukuthi zigquzulwe and mhlambe futhi akafuni ukutshela umama umkhokheli noma ubaba umshumayo noma ubani la ngoba labantu sebabonile ama characters abo nje kwabona ukuthi abantu lento lemase ngibatshele yona and futhi umkhokheli uyahleba uzohamba yongihleba le isivuna ke manje kudonswe lezi inhlaka engaphandle ezofika ilekelela zilungisa wena ukuze ukwazi ukuthi kube nalento bese ke siyakwazi ukuthi ngaphakathi sesingama parents ingane zethu siyikhulisa kanjani ngendlela efanayo ngoba manje yabo nje obethu uDimbane ingane yakhe mhlambe inabangani nezingane ezine entitlement yena uyakwazi uquestion uthi uyapi laba abaquestion lento kaDini kodwa masila esontweni siyavumelana abazali ingane emazenza kanje ukuthi asikuvumi so iyazi ukuthi akuvumelekile and mangenza ukuthi fayeke ngicele kanje fanele ngichaze ukuthi ucela imoto manje uyabona ke mayikhula nalezi ingane ezikhulisa siphakathi esontweni elilodwa kodwa le ngane ikhuliswa nganye indlela ngoba imndeni iyayibonela isonto alikho responsible nokuthi ama families siwakha kanjani silokhuza kanjani amasonto njengamanje sefike kulelo zinga ukuthi kufanele anama psychologist anama social worker aneyinhlaka eziningi ezwalekelela ngoba abantu balimele ngempela balimele manje into eyinkinga ke Thabo njengamanje amasonto umfundisi ulimele or umfundisi wethu usigebengu umama umfundisi bese yalimala ngoba usehleli la ngoba isekretary azoyenza uyabona nje yabona utsotsi kuyilapho usakajika umama umfundisi phekwa ama issues ahleli khona uyamchithela lo mfundisi wakhona akwazi ukuthina usejele lomshado ngoba mama umfundisi useyathathwa yena usezophoswa irresponsibility ukuthi abe some mental abe psychologist ethu engaqeqeshiwe kwayena nama issues akhe adinga ubaba uNdabehle sekumele thina siyothula kuyena futhi i-message ingakho line responsibility indlela eliranwa ngayo ingakho phela khulunyuzwa lezi zinto ezikhulunywayo manje uthi amasonto asefuna ukuthi awashintshe indlela awashintshe admin nayo into efuneka ngoba ane responsibility awathethe nje ngoba ane responsibility ekufanele ngayidlala kodwa angayidlali uShapiro uyawenza istatement esicasule all black American preachers pastors and clergy right uthi South Africa ke abalaba banga comment ngoba bazi uthi if you study a white Christianity and black Christianity those are two different things yes number two uthi Shapiro with all due respect this has nothing to do with racism abefundisi abamnyama that teaching heresy it's what that teaching is not pure Christianity futhi bayaqagela asikubeke kanjalo right abamhlophe that teaching true Christianity okay that's ngivumela uShapiro yakho nayifani shame
Nayifani ngempela futhi ufike kuhlukile nje la uzusaza kufani. Okay. Ikephi in the Bible where God says go and defend me? Angutabo khona nokwazi. There is not a single verse in the Bible that says God go and defend me. Okay. If you truly love me, go and defend me. Now, God does not need to defend. So it's the church defenders. Yeah. Engabe kahlanga nokhulunywa ngalama issues abashoyo usinayo responsibility yeso. Ngike ngakhuluma something simple. Ngifuna ukuya teaching self discipline engane zethu. And why the church as uThabo is saying it's failing to do that. Ukudla nje ukuhlala etafeni kudliwe iyayenziwe emasontweni nozinto Thabo ufakazi. Yes. Ube kwetafula amadoma bame ngala bese kuthiwa dlana qedwe xho iplate Ngagcina kamoya iHoly Ghost isebasakwenza madina basakwenza. Okay. Right. Khona into e controversial engizoyincoma enziwe Church of the Holy Ghost. Uyazi ukuthi we Queen Rejoice. I can tell you right now. No 30 seconds. Okay. Isonto elimnyama selihluleke dismal ufuna self discipline. Right. It has led into what we call today performative Christianity. I-Christianity efunde esontweni akulula ukuyipractice outside. Okay. Why? Okay, ake ngisho ke. Basibambe. Angifuni inqamuke le. Basibambe can uza nenye. Can we hold it? Set a breather at 10:30. Siyabuya Timbani. Okay. Inanda 88.4 FM. When we return, more of the music you love. Siphinde sikwamukele emsakazweni Inanda 88.4 FM. Isikhathi 24 minutes before 11. Sikhona ku asilungiseni. La babunda benhle ukhona obuseza nayo ku topic ethi dismantling the school to prison pipeline. Udismantle yini kahle ukuhlakaza yini ukuhlakaza indlela le enganzezi zokuthi asumuntu asawumntwana esesikoleni sekuyabuseo usejele ngenxa yezenzo zakhe uyabona so sihlakaza lo pipeline keke yona into esiyenza njengamanje Timbani. Queen Choice. Yes baba. The type of religion that is taught at church these days is void of theology. As a result, it does not appeal to the youth. Okay. Yeah. Wakwabona wena isonto eniyakulona physical kodwa bese nicompete na social network engamphambi kwengane. Yeah. Yeah, umfundisi umaphambi kwakho but umfundisi akanaphili a gadget like inabe cell phone yemthatha umqondo wengane. Here is something yini isonto lingafundisi self worth enganeni ngoba phela ingane ukuzikwazi ukuzinakekela kufanele uyifundise i-self worth. I-self worth is part of a self discipline skill. Yebo njengomuntu ohamba Sunday school into sifunda lapha sifunda izitori zeBhayibheli sifunda ngoSamson azikusizi ngalutho uma uzofundisa ingane eno5 ngoSamson noDelilah izokhula ibe yini. Okay ke ingane zamabhuni izinengadi la esikolweni ifunda ukuthi ukuziphile kufanele isebenze zifunde simiyeke lokhuzana noSamson uWild sifunde ngoSamuel owezizwe kaNkulunkulu limemeza wayobuza umpriest wagcina sezilusa akutheni yebo uthi ngila khuluma Nkosi ngilapha sifunda ngalokho ke ingane sesande ufundisa ingane ukuthi uNkulunkulu wathi Adam shithi uNkulunkulu akanayo sense of awareness. Now ufundisa ingane ukuthi izoshe esihokweni causing trauma enganeni. Weqinisile uShapiro. Nami angishaya trauma isikhoko trauma. Ise awukwazi ukuthi wakhe ingane ekufanele ifunde ibe industrialist, imanufacture, ibe agriculturalist, ibe udokotela, uzoyifunda isizosho esikhokweni. Ngeke izifike lapho leyo ngane.
hey nambe ngisabapho ngale sokuzikwazi funda nje. So what the black church, instead of teaching self-discipline, lifundisa ini ifear, li-instill fear ingane ne-hatred for the church itself. That is why ingane ziye esontweni. Oh, instead of teaching values. Okay, akasithi single parent uzama ukustop ingane yakho ukuthi prison. Yaqala ke teaching. Teach your child self-discipline. Ngoba ke kubaba uzomfundisa self-discipline. Ake sizeke, what are the principles of self-discipline? One is self-worth. Ukuzihlonipha, musa ukwenzela ingane ifunda ukuzenzela. Fundisa ingane ukuthatha responsibility ngempilo yayo. Ayitreat umzimba wayo ngenhlonipho. Awukwazi ukuthi umama uhambe nqunu endlini ugeze nengane unqunu. Hey, Nkosiyami. Boundaries. You are disorienting the child. Ingane zethu ubuye udakiwe nokutshwala. We are teaching alcoholism. Uloku ngena abantu ingane babiza ngomalume, are teaching promiscuity. The black church has lost its path. Now, is self-health boundary? Ukuthi ingane ise ikhaya kubo imiphume ebathroom yenze njani? Igeza izandla. Ibhinqa ithawula. Oh kade ibheka igeza ibhinqa ithawula yini? Ingahambi inqunu phambi kwabafowabo. Yes. Umama ono 27 ogqoka kahle angaveza ithende zezinqe phambi kwengane yakhe. Umama ongangeni ku live ka TikTok akhuluma ihlazo namanyala enengane no4. Uma ongaphuza utshwala ku TikTok avape ebenengane kodwa. Bazo uyabalawula bamdabeni. Nongilala umuntu. Angithi sikhuluma la ngelekho. Angithi si stop indodana ukuthi ingaphelele ejele. Yo, uma unjani ovapayo? Nontombazane nothi umfana kuphela ukuthi angaphelele ejele ngoba khona ijele leyidakamizwa uzohamba lapha ayohlala nama-foreign amdayisisa umzimba usejele lapha ngoba uyisigqila salabantu ngoba akazange sasiqede isikole walandela kumnandi ohlala nama-foreigner lapha uma ugqoka inappropriate indodakazi ugqoka appropriate nomfana ugqoka appropriate ufaka ibhluku ezansi kwezinqa, which is a prison mindset, by the way. Then bese kuba khona into abazali abamnyama, they are occupationally preoccupied. Ngamanye amazwi bangena ekseni emsebenzini baphume ebusuku ntambama. Abanaso indlela yokushayisa. Okay, uma ubheka kule genge ehleli ikhompletha ngokuthandwa nokungathandi elwa nabantu besilisa nabantu besisa ku TikTok na ku social media. Bonke bakhala ukuthi my boyfriend is not giving me quality time. Vele noma wakho akakunikezanga quality time. You are asking a boyfriend yakho to give you quality time. Into inikezwanga uma wakho, you are asking for impossible. Dambana mfethu. Uyasigiva ne? Ibuka kanje leyo nto. Ingane zethu they are zamantombazane la ku TikTok ziqhamuka seyikhuluma amahlazo. Scandalous thing. I-boyfriend yakho kufanele kunakekele angaghost one waghosta uma wakho nobaba wakho. Ufuna ingane yabantu uthi ingaghost manje. And I need a guy who's gonna be emotionally available when you are not emotionally available for yourself. We are concocted like TikTok. We expect your boyfriend as emotionally available for you. Number two, udla inappropriate. Uzothi una emotional hunger which translates into food hunger. Uyasuka uthi wena abanje mni boyfriend ezoba namfana alisothi ngiyithandela ukudla. Honestly, is that something that you should flight in the world? That my mother was nothing else but a binger. Nkosiyami, Dimbane. Ungile. Can I ask something about Please do. Siyakhala kakhulu ngama 2K.
ngengeza sekuthiwa noma uthi abawasicacise leso story ngaphela abantu ave bekhuluma nestory engekho kwaze kwathiwa angazi uba no prophet ukuthi kodwa phela istory lesi singeleni iqiniso ubumba lokwenza abantu alisekho angazi ama 2K angazi sho abunjwe angazi ngani kodwa kona nje basikhala nje siyakhala 2K this 2K that akuthina yini bazali bama 2K esibe nesandla yayo yonke into esikhala ngayo ngama 2K. That's true, it is. Ake nisikhuluma ngento simple. Sengibanikeza ama skills la. Ngithi ama skills okufundisa self discipline. Umfana kuzo end up ejele. You see umubheka. Take a 25-year highly educated black woman. Ask her, what are you looking for in a man? Uzofuna izinto angayitholanga kubaba wakhe. Women are asking, what do men bring in the table? What are women bringing in the table? Yes. Easy, man. Okay. That's the thing. Yes. Be careful of asking for things from other people that your father could not give you. Yeah, ne? I spell a good topic. Okay. A topic dismantling the conduit, the pipe from school to prison. This you see ingane any lust for materialism. Uminga sayitholi le material thing izontshontshi end up ejele. Now how do I control that kubantwana by giving umntwana yonke into ayifunayo? Self discipline. He's only 6 angithi. Teach him now self discipline skill. Delaying gratification. Khona into engeke ngiyibone yenziwa abelungu. Right. Ukuze anikeze ingane yakhe i-pocket money. Thank you. Uyinikeza ama task ekhaya. Uzophakela izinja. Wena uzowasha imoto. Wena uzokwenza something bathi ukunikeza. Umgomo uzokhishwa. Sikhona isebenzi la ekhaya. Mind you zikhona isebenzi no garden boy kuno sisi osebenzayo. Kodwa akayindlaleli lengane umbhede ngoba umzali wayo ufuna ingabe ne-entitlement ayifundi ukuthi movuka ke uzondlala umbhede wakho usisi lo ngakufundisa ukuthi umbhede undlalwa kanjani right so wenze njengani amnikeza imali azoyispenda for the week weekly pocket money akube nezinto azenzile ekhaya so uvala le-entitlement. Delaying gratification. Right, okay. Echaza kahle uThabo in detail. Mina ngibeka in summary, delaying gratification. Kusho ukuthini lokho na? Sebenza ufunda ukuswetha nokunderstand the concept into ziyasetshenzela. Then look forward to a reward for what you've done. So that's self discipline. What about teaching ingane ukuthi it's not every time where uzothola into ngoba uyifisa? That's very powerful. That's what we don't teach our children. Ifundi kudrama enganeni ukuthi not everything in life oyifunayo ethola. Ngoba enye into awuyifuni ukuthi uyibona kubantu. Yaneliswa iloko na. Number 3, self discipline. Cebisile. Fundisa ingane yakho as part of your self discipline routine. Umehluko phakathi kwe desire ne need ne want. Udrill ekhanda lengane yakho. Oh, umehluko desire, the need ne want. Yeah. Okay. All right. Bese uyifundisa ukugeza. Teach your children how to bath. Ingane zamanje ayigezi. Ingane zamanje ayigezi zifike ema mall nama nitress nama gawu emall. Zihlala la ko TikTok zenza ama live singagezile for the rest of the day azathi umuntu ngicela ukuvala kancane it's almost 4 o'clock sele kungena ekseni ngo7 ila ngiyogeza uyogeza ngo4 wena futhi awugezile uso kade edla lo muntu uhlele ku TikTok uzongishaya 4 yeah bayakwenza lento TikTok fundisa ingane yakho ukugeza umzimba. Khona ke into ekhona ke ngangithetha ngibathuma lapha nemo ngisahlala le ngibathuma la emall eDevonport bahamba ke bagqoka bafaka amabonnet ekhanda ngakukhuza ibhadi ngahayisa kodwa hayi bayaqoqa kodwa ayaqoqwa ngithi ipijama le That's a true parent. Ibonnet emall ipijama lento uyifaka ngobulala iyaphi emall emini
ungafaka igown emall hayi mase kuyigown kangisazi abaqoka amagawn emall namapejama la point la ngizwe ngagcina ngikuthiwa bavaliwe ngisazi isitolo ekuthiwa bavaliwe hayi abavalwa ngempela yikho le nto lena abanye bangena namagani ngoba ushoplift Asike simhlapheke because la kuyakwenzeka endaweni le mangabe kuseduze uyabona eke ngifike nabo ozinge garage kuyenzeka shintsha hayi kokho isitolo esibavalile impela ubusulele busufakile amaphesha shintsha kukhona i-self discipline skill esingakayifundisi la ekubukhuni oh yeah and ngicela abazali ke bayeke lento ukuthi hayi usunehaba ilula nje lento how do you teach your child self love kwamina ngasithanda kwani ungayithanda ngihlulekile ukuyifundisa nokuyithanda uzothi ingane Linda Mfekayo mfowethu welcome uzothi ingane yakho isakuzwa nilwa noma wakho kuzalayo aniphenhla na eflatini uzothi ulwa noma wakho nilwa a fierce war wena noma wakho hayi argument nyalwa noma wakho uma wakho usemakhaya when you in Durban uhlala eflatini niyalwa because anizwani noma wakho ingane yaze plameni zibe depressed ngathi umanje benogoga ngazi bahlele belo yet you are expecting your child to self love you are asking for impossible ne akulula ukufundisa ingane self love because wena njengeparent kufanele wenze zonke izinto ezidemonstrator ukuyithanda ngoba ingane learn by observation nakhonto ngibonayo kana yonke le topic namhlanje shuthi ukuhlakaza lendlela yokuthi umntwana agcine phela ejele mangabe it's a prison lesiyaziyo okanye prison lezinto uthi abakazibala njengokuthi ingane ibe promiscuous ingane igcine idayisa ngenyama yomlenze enye oyenza izinto nje ezi wild ngibona ngazuthi lokho uqalile timbali ngibona ibuyela kumzali ilokhu ibuyela kumzali wayo umntwana ilokhu ibuyela kumzali ukuthi angikwazi ngani ukuyifundisa lezi zinto zibalayo mina kusashota lento ke engiyithathe ngathi uthe suka ethi uyazama ahamba esontweni ifene esontweni welimdamage even more limdamage kakhulu and imali ke lamshaya isonto elimshaya ngavuki ngoba usuke besethi endaweni yokugcina ezomnikeza ihope ngoba uyamthanda uNkulunkulu and inehope ufika lapha zikho inhlaka ze therapy ze counseling nani efanele ufuna imali nje wathi abathe nje kuloko ekubizwa imali nje awazabona umuntu ayikho lento bekungcono ngihla lento sengingene kuyona yangibangela indleko even more kube ifika wona uthaba khona into engizoyisho ebhlungu ephula umoya musuyicabanga kwenzeka kanjani uma wakho wayesebenza emachildini ungenamuntu ozokunakekela ithi family liyabelungu cha bring your child nihlale naye lapha e7 headquarters wakhulu udlala nezingane zabelungu then abazali babelungu they made all the effort bakufaka ecolonies right thina labo mina ngomunye ngoba wayesebenza wakhula wazwangena euniversity wakhula waba self sufficient wa technical college angibona lekha unenkampani uthi musuno 15 no waza phela manje uzosebenza naso uzosupport uma wakho ngoba ngikhokhi lapha kwami I want to teach you skills and how to work as a man akunika skill now usebenze Queen Rejoice ufunde ukumanufacture a key door ufunde ukumolda insimbi ufunde ukuqwilisa kuma chemical corrugated iron bese uyawugalvanizer ngoba inkudliwa leyo mali ekhaya unjaja ngama weekend mhlambe bayasebenza overtime nendodana yakhe noma nengane yakhe le asihambeni semsebenzini ufuna niyobona nje emsebenzini kusetshenzwa kanjani ufika isikhathi where you have to part ways when mhlawumbe usune degree or usune diploma ku molding technological molding
kodwa wakhuliswa abelungu. Strange enough awusathanda ukuhlala kule community ngoba immediately we've got a lot of self love and uyabona ukuthi ukuhlala kule environment kuzokhoza damage kuwena bese kuthiwa uyayitshela akuyinto ebalekile abe kubalekile ukuyitshela fakwa nokuyichenya ngitshela intombazane ekuthiwa iyayiqayithe abe kubalekile ukuyichenya nasi skills Thabo is critical ngiyabonga Thabo problem solving skills si solve ama problems enganzetha so asifuna is problem solving asi siya solve ama problems we are solving problems for our children instead of teaching our children to solve their problems. Okay, kuyiphutha lokho. Wrong ngendlela exabuka. Kanti ngabe siyazifundisa. Yeah. Uyabona yathi chaza udimbanye yomlungu. Nabelungu ekubuye kuthiwa sibazonde kangaka. Abelungu la emalokishini is not black business. Right. Wenzani black business? Ukusizindla nangu ufika kade vele. Abantu abanamabhizinisi amangaka nje ozukuthiwa nje hayi ngoba thina sibhizi impekaye bamba la awenze lento yakhe yasiza ngeke kubathole be-involved ey'ntweni ezosolva inkinga lezi esikhulu u-black business wethu emalokishini now ngiye ngibona ukuthi bakhona abantu ngeke ngalinganisa last week ngathi khona laba bafana labo othothi bawu-coach baxoxa iy'ngane bayi-coach ibhola ukarati whatever ngoba ukuze ngabe uvanziswele ukuthi izokwenzana izingane bakhona labantu ababheke kholelo abaholi akekho umuntu obaholela kulento abayenzayo all they need is support kubazali thengelani izingane amakhokho thengelani izingane into zokujima siyahamba siya kwi competition eThekwini kephi imali yokugibela uthola ukuthi umzali akasafuna hayi sebele kube sifuna imali hey lo muntu ukukhulisela ingane ukugadela the whole week mayifunda lapha ya mhlambe ko Glenwood or wherever ingane yakho mayiphuma yaka after care uyakhokha la elokishini ingane iphuma esikoleni ino after care lo coach yilento yokunga understand ukuthi lento yenziwa ucoach ukudismantle khona indlela ejele ngoba manje busy phela nebhola lento efanele ngani yayisupporta ke nina nabazali ukuthi abazali balezi izingane elokhuzi nike inhlangane njengoba nike nambi meetings esikole coach usweleni hayi kulungile ngishoda ngo1 no 2 no 3 okay ayihlanganiseni imali a good example PSL kunabafana bahola 150,000 rand a month. Right, yes. Kukhona ama players ku PSL ahola 1 million rand a month. I promise you ikhona leyo. Yeah. Kukhona ama players ahola 500,000 rand in middle clubs. Kose Kukun go Galaxy. Now udlala for almost how many years? 10 years. You have been earning 500,000 rand a month. But sengikubona 3 years later usubroke usucela imali ka-FNB. What did you do for 10 years ngo 500,000 rand a month? Yeah, ilento esikhuluma ngayo. Mental health. No. Good choice. Mental health problems. Mental health problems. I'm telling you, this zikhona ingane that are gonna escape through the road. What hurts me, Thabo? All white rugby players, especially laba World Cup winners, they've got powerful businesses. No muntu omnyama othothi wadlalela ama sport abelungu isikhathi esiningi. Ufana nomuntu omnyama owadlalela ama team njengo Wits ngalesa sikhathi abelungu. Ngo Hellenic. Yeah. Ubethi noma retire ebholeni kodwa akahlupheki. Yabona take ngoba uhlale nabelungu bafundisa rugby players. All of them, by the time they retire, they've got businesses. Nangurundu sa right kabi. Uthmane nje. Uhlale nabelungu nje kade hle nabantu. The reason why Uru is successful in business is because he spent 15 years of his life in England. Wafunda business skills, une network powerful. Mina ngikhalisa umfana okade ehola 500,000 rand for 15 years in one team. Then usephua 3 years. Wangabuya ngisho lokishini wazo supporter lo wacoach kade emkhulisa yena.
namanje usastrugglisha lo wakho usho ngaleso sikhathi iplayer mina ingane ezu9 ingane azifuni nokuyibona sifuna ngisho ukuyianalyze ha yeah ingane zakhe uzuthe imali namaslake sekuthiwani asimdabukele if kunabantu abadonate abadonate nayi account ka FNB ayisisazo donate lack of self discipline ngiyaphikela ngiyakhona Choice ukuthi we don't teach our children decision making. We make decisions for themselves. You see, one of my partners says to me, Zolo, clip we clip she's watching ingane ubaba uyakhala uthengelwe ingane imoto uthi why am I in tears and depressed why am I joyful but depressed ubona ingane yomfana right ithengela ubaba imoto believe me, you'll never see that in South Africa. How kukhona umndabethu bathi qwa ngempela ngomthenga lo absent father imoto kunalokho sibhalela ukukhumbula ekhaya nakhona subhalela ukuthi ubaba wangishiya nje ngifuna nje ukumazi ngempela usinenkinga bayaqhubeka bathenge lo isimoto nina ezeni zobe ibhalela kakhumbula ekhaya nginenkinga izinto zama senze kahle sekufanele ngenzela izinto ubaba katholakala Sama job nendaba sika 11 asithona kwindaba enhle nazi izindaba zinanda 88.4 FM nosibusiso samajobe sithole abanqobi bathi zinguyebo 14 minutes after 11 isikhathi sisho kanjalo emsakazweni nanda 88.4 FM uhlelo esilalele asilungiseni kumhla ka1 kuMarch 2026 Queen Rejoice your host khona Thabo Sambot khona babindabethu khona Canons ezosonkinop ezongena ezosakaza futhi emva kwethu lana sisike dismantling the school to prison pipeline ngoba ikhona lendlela le ebheke kwiprison kumatwana bethu kuyaqambe nje sikhuluma ngokuthi umntana useyiteenager noma usekumele ngabe usekhulile naye useyimele kodwa uthola ukuthi usejele ongeke kube ijele prison lelo laziyo ongaba futhi ijele lengqondo ongaba ijele lenoma yini into umntwana obophekile ngicela ukujasa naye very powerful question ngakina ntombi bathi abazala uvela buyinkibo buyini inkinga uvela uyazi ukuthi sibe careful ngobuvela bunenye issue ethanda kuba downside one a lack of motivation causing aneziba amavela I fear of failure. Oh, all right. Kwesinsikhathi ingane ibe ivela ngoba ifila overwhelmed. Ibona ama standards owasethile ukuthi ngeke ikwazi ukwafika. Engikusabayo wethabo iloko esithi it's undiagnosed executive functions njengo ADHD. Kuyakwenzeka ube nezingane neurodivergent yabo. Hayi ukuthi ivila ibrain yakhe ayikwazi uku structure ama organizational skills. You know uma ekwamfundisa ukwasha ingubo nokucleana uba extreme kakhulu okay uma kwamfundisa ukupheka sekufanele manje kube khona isikhathi ummisa khona ukuthi masipheke noma singekho isidingo you know yes uhlanza angizazi sabumehleka kuqala kodwa mina babindabethu ngikhule ngaziwa njengane evila uyabo futhi nje kwahamba nami ngazibona nami ngazi accept but nginekumsebenzi weadmin nginekumsebenzi lo hayi wasendlini ngineke iproject uyabona ngizokwenzela yona nginjani mina hayi ngineke iproject yabona lento ifana ne-prison lati sikhuluma ngayo ifana nobuvila it's not necessarily ukuthi uyivila ngoba uclean ngoba upay ngiyakwenza phela lokho kwenziwayo kodwa sengiyasho ukuthi not necessarily kodwa umuntu oyivila ngisho lokucabanga hayi manje wena ingqondo yayisebenzisa kwezinye but mina ukupheka it's not my thing but ngikuthele ngala ngikuthele ngala kodwa umuntu ongena department labathe basho ukuthi manje elonge ezayihlalela ku TikTok
Kunakhona ka poster akenzi lutho ulobe efunda nje uyabu ngaze kushona ilanga. Enye into ethabo uyazi ukuthi ungenzeka ukuthi ekhaya kwakho kuneclata. Oh yes. Yes. Not because ingenxa yeclata. Oh yes, no. Ingane shut it down. Yes. Yeah, kuneclata yabo. Yes. Yeah. Bese kuba enye futhi singayinaki laziness because laziness into city learner dependence. It's where kids parents do too much for the children. Ingasakwazi ukuzenzela. Usimanje ulalela ngisho ngasokusujo. Manje ulalela. Bese kuba khona athi uyayathi okay nathi wayenza kanje. Yeah. Bamdabenhle ulalela nkosama ungangishayi. Thina sasenzela yonke into. Uzofika kodwa not yonke into ngoba I think that's where umuntu afunda khona iskill sokuphatha umsebenzi noma sebusiness ngoba uphuma esikoleni uyashintsha usikhona ilist obushiya kade wenza stock take sasenziwa every day so usenzile stock take ulala usenzile stock take uyazi ngakusasa uyino order kamamba uyafika nje uyahamba uyo order leyo nto leyo kamamba uyabuya uyistolo uyabo ilapho umubuya uniform yakhe sikulayini siwasheliwe ukudla sekuready breakfast yonke into idla but uyabona umsebenzi wakho ukuthi ube kuyini njengoba ngisho ukuthi njengoba umsebenzi ukhona omkhulu futhi yes yabo engincomayo futhi ngaphathi ngoba namanje uphila ngawo engiphila ngawo mfana so what manje wayenza yonke into sasala kanjalo I've got this principle yeah uma ufuna ukubona ukuthi future yengane yakho iyapi bheka ukuthi yawundlule nombhede ingane yakwazi ukundlula imbhede says much about the future yengane but I found ukuthi le ingane engawundlula umbhede their future is dark and bleak asisifundise ingane let's teach our children ingane ifunda ngokuemulate umzali so le jail esikhuluma ngalo it's in twofold it can be a spiritual imprisonment or it can be a physical imprisonment kumlaleli Dimbana uma kukhona okusela ngicela abantu ukufaya ngendlela ngiyacela khona abazi angifuni khona nje bakhona umlaleli ngicela nawe ukukumema inamba ka WhatsApp ithi 0687649969 0687649969 sibulala indlela the pipeline umntwana athi from school to bese ejele ababe izinto nabo zakusasa esithwala sisiqhenyayo ngazo abantwana bethu bangapheleli nje eze ilento esishoyo engikuzwe kakhulu ke mina ngase kubuya ngathi bazali angivele nje ngiqale la kulomlaleli wami oh okay no angivele ngize la okay ayike umsakazo wenanda 88.4 FM sisazo lokho sizama nje ukuthola ama voice notes akho mlaleli ngalesi sikhathi okay no Dimbana ngizama ukuthola wona njalo angwatholi kahle noma sibe siqhubeka ngizophinda futhi ngizame ukuthola ilokhuzane ama voice notes kamlaleli akhona kodwa ngathi bheke la ku Facebook usacinga lapho equality kamzali umzali ama learning experiences akhe ane impact enkulu kabi to how the child conduct itself uma umzali ekwazi ukutransfer ama values enganeni African value system oh yes ebafundisa indlela ezinhle zokudla zokukhuluma ukuzihlonipha ukulalela leyo ngane has got at least 72% chances ukuthi ikhule ibe in a normal space yabona le thinto Dimbana ukhiyeke ayika ilento ke wangizwa ngikhuluma ngayo na last week ngithi mina njengalezi zinto zo GBV wathi ngibona ngayilandela yazi inkinga yami ama foreign concept okay abafuna ukuzosolva ngayo in African problem oh okay wathi nawo ama structures ethu ayisebenza but sawa discard bese qhamuka wonke ama concept nje hamba ehlanganisa ubone ukuthi yabona le ngiyayizukizwa kodwa even ngisho ngathi ubheka ama stats ayo lento abathi bayayenza ukuthi selo kunayiqala ke lento
kuyehla noma kuyanyuka thina ama-stats akhona ubothi kuyanyukela kunokuthi kwehle so lento yeni kahle kahle ayisebenzi why ke ningabuke as Africans thina siyasenza kanje why ingathathwa ke le concept yethu yobuntu ke kusetshenziswa yona ukuthi amantombazane ayibuthwa abafana babebuthwa ukuthi kwakwenziwa kanje nazi istructures zokukhulisa izingane ukuze lezi izingane zibe omama zibe obaba baqotho ukwazi ukuthi isizwe sakheke kuphele lento eyidakamizwa ake sisebenze naweni mhlawumbe sesingacosha ke okubili okuthathu kulama concept foreign ngoba isimo sesikulesikhathi manje hayi lokhu ngasebenzela sikede la but thina silahla wonke lama concept ethu bese sifuna ukusebenzisa ama concept okufika hayi ngiqhubeka bese lathi vele ingasebenzi athi sizabuthola umlaleli inkinga zethu zama-Afrika azisolve akube nexazululo ezithinta ngqo thina we can't solve inkinga esibhekene nazo thina ngexazululo za foreign never angise ngumlaleli sikhona umsazweni nanda 88.4 FM ukucacayo ukuthi hayi ngathi WhatsApp impela siyoze sudlale ngale ku 11:30 ngisabathe ngithi isikhathi 24 minutes after 11 njengamanje si dismantle ipipeline or indlela le ingane zethu ezihamba ngayo yabona nje futhi thina abasenanda nje sekwaba yitemi westyle ahlane wow west ufundela nangu impande uthi lo thane emsakazweni yiqiniso impela nakusenkhohlela uthi yiqiniso impela thina abazali sifundela ukuthi sifundise abantwana bethu ukuzithathela izinqumo kusho ukuthi ke awu bavele wangena enye message yangisithe kungenene kusho ukuthi ke uma kubheda kumzali kuba nzima nasenganeni ukuzithathela izinqumo zayo isinqumo nesinqumo umuntu usithatha esusela kumzali or kulowo abukela kuye ngilapha eqhudeni Green City nango kwedimbane uthi isinqumo nesinqumo ingane sithatha ngokubukela kumzali ngiyavumelana naye nangu lakhe Dube ethi ngiyabingelela studio inkinga iqala la siyakholwa kodwa sithandaza kuNkulunkulu okungena owethu ingakho imthandazo yethu ingamukeleki imiphumela iyo yonke le ingane zethu zinje zingenwa imoya engalungile ngoba asinayo ingilosi esikhathini ubuNkulunkulu bethu sibuyisa kuNkulunkulu wobutsha bethu masingathandaza kuNkulunkulu wethu sigcine imithetho yakhe sophunyuka kulolu daba angilona eNazareth kodwa ubuthina bulapha enkolweni eNazareth naye inkinga yami nginayo nale statement na usakhuluma indaba yokuthandaza noma ekho la sikhuluma indaba ka-action manje letho ukuthi noma ungathandaza uNkulunkulu wakho wenzani ke masuthandazile ngoba manje into yawo lento athi uthi angingathandazwa kuNkulunkulu oforeign asithandaze kuNkulunkulu wethu but akasho ukuthi ayikho ipractical solution ekuthandazeni awukwazi ukuqala uthandaza nje bese ulindela a miracle ukuthi uNkulunkulu ke uzokwenza some sort of a miracle ingane zizoba right zizoba nama values kade sidinganisa ngalamasonto abelungu nabelungu ukuthi uyazi ukuthi uyakhona kube la ufika khona ufica uthole khona lama structures kade sikhuluma ngawo azofika size wena kwi poverty akusize kwi poverty akusize psychologically bakusize endleleni yokuthi ingane zakho la esontweni banane lento ne rehabilitation center lengane yakhe ehluphayo othi dlala ama drugs bathi lethi la sizokulungisela thina yona yabo so sekufuneka izinto ezipractical la hayi indaba ukuthi ukhuluma indaba yokuthandaza
personally ngiyawukholelwa nawo umthandazo. Yes, anguphikisi. Abantwaneni ukuthi khona isandla engibe ngithi nje hey isandla sikamdali sona sesikhona la ethini ngani behavior kanje nanokuthi bengibalekela I comment ngoba izovusa I debate ngoNkulunkulu ukuthi muphi uNkulunkulu hayi muphi onjani izosuka I create into kanjalo ukusho kungabe topic club or debate so yeah Kumbuzo skills ngubane uthi what about women who were sexually assaulted by other women in jail and those that were raped by guards and those who end awkwavele kwangena enye futhi uyena uskills futhi avele aphazamisa lengisayifuna who end up claiming to be gay to survive lento ye up down said ifana ne21 gun salute can men who were sodomized in jail be good fathers and normal straight men or wasefaka le enye kube lapho abazali abaningi bama 2K basenemqondo yezingane kwabona basadla ubusha babo isuke ibhede lapho ngithi mina my solution is ayifakwe ezikoleni lento yokuthi kwenzakalani ejele nangama drugs baphinde babe nama program for lama abayile ngisayitholike la ejele bebuya ne trauma something njenge AA usho lento kade uyisho Dimbane but engakaze ayenza uhulumeni ke njengamanje ukuthi sesifunde singani ukuthi it's not healthy ukuthi look forward to being arrested because zizothola permanent damage that won't change their life akumele bazi usindawo angamele batholakala kuyona le yo ayi alright ke asizosukuyokhokha izitolo ngicela bandla uma ngibuye nje ngibuye kubalaleli bami ba WhatsApp ngiyazicelela uke kwathi kodwa nje mangibuya nje mlaleli ngizodedicate kuwena laba baqala ekuqala ngizongena sekangena nawe emlaleli 0687649969 0687649969 sipidliza ipipeline noma umgudu lo okusiphatha komntwana okungagcina sekumholela ejele esamncane singakabona nokuthi yini le ebesikade siphathe esikhathi seyona when we return more of the music you love engabe unenkinga kashukela zitholele imbiza welcome back umsakazo nanda 88.4 FM 25 minutes before 12 o'clock kumhla ka1 kuMarch 2026 alright ke bafethu sihlakaza umgudu lo abantwana besabahamba ngawo bebheke ejele besuka esikoleni bejele yona lesikuyona njengamanje yeni engikubonayo mina ngicela ukuyiphinda le Dimbane ama 2K anjena nje yithi bazali bama 2K I think uma futhi sohluleka ukuyiaccept leyo nto leyo noma to accept no acknowledge singabi ignorant sizilungise thina sizinuka amakhwapha senzele uthando babantwana bethu kwathina sinjenje sizalwe abantu nabo abane trauma yabe engalahlwa engazange ilashwe ko post apartheid udlame hey bayazi into ezikhona ekhathi zodlame abazali bethu izinto ababeyibona abantu begaxa amapayipi kwenziwa yonke lento eyenzeka ngaleso sikhathi bangalashwa nabo basi mase besikholisa nabo kunendlela ethize nje abasikhulise ngayo enobraf yabona nje ekhaya ubizwa ngenja nje ubizwe ngabe indaba zalutho ukhahlelwe usase uyabuza ma ngibeke phinto lento ibeke ekhanda lami yo nasi sikhulela indlela nje ma ibuze lapho kunyoba ibuze lapho kunyoba ya futhi kwayinto ejwayelekile uyabo nasi savele soba imesi sangathola uthando lapho baba kekho ule ekhaya futhi sisonke le cloth ku for room ingenza anti ezabana mhlawumbe guilty ukungakhulumi ngetrauma of being a single parent ne yeah ngoba now sesiyaqeda iprogram but I've never come across any single parent la who live at here are the advantages of being a single parent bababel angeke umlaleli
Lele msakazweni inamba 88.4 across any single parent la live iqale ngihlehla 2 weeks back impela msakazi wami ngangingafundwanga impela kodwa nami okwakungidida ngangiyibona ngithena ngiba green. Okay, ngicela ukuyibamba siphinde futhi sizame. Okay. Ngicela ukuzama ngenye indlela. Kodwa nami Alright. Ithi iyahlangana ihlukane. Usoma button ngizomdinga impela. Ngiphinde ngizame futhi kanje. Alright. Okay, sisazama ukuthola ama comments akho mlaleli. Alright, yazini. This is umsakazo Inanda 88.5 FM indaba za WhatsApp ke uyabona ukube mhlawumbe ukutypeile ngabe ngakufundela manje kugcwele ama voice note yiwo lawa esizama ukwathola sidlalele wona la emsakazweni live sibone ukuthi ngabe khamba kanjani. FM Again ngiqale ngihlehle 2 weeks back impela sakazi wami ngangingafundwanga impela kodwa nami okwakungidida ngangiyibona ngithena ngiba green kodwa hayi lotho ngangafundwanga. Ngize namhlanje ngiqale ngigcine kusangene esabingelela nje usolwazi umyeso wavusane wahamba ugesi kodwa wethu usambothu bese ethe ukithi kancane ukwenqoma amakhanda kune possibility enkulu ke ukuthi vele ngase ngingazizwa nami emsakazweni namhlanje ngoba ngaleso sikhathi uvele wahamba ugesi kumanje awukho but ngithanda ukucontributor even ngingemuva kwamakhamera ngingazwakali ngingazizwa mina yabo lento ejele angisayizwanga kahle nina njengabantu abayazi kahle nihlela kahle ngoba hayi ilokhu uzayikho la ugesi asinawo uphele nje uhlelo oluqala kodwa ijele khona abantu abaliphila khona ingane eziliphilayo zikhula babona nje akulula ukuthi uzwe abafana at the age of mhlambe 15 16 17 18 19 bebingelelana njengathi bethi wethu adinomunye kunjani lapho hayi ngikhona abanye abaze bathi yesh la makubingelelwa nokuzo sekuthiwa noma yes umuzu yes ndoda mashallah line kodwa manje uqale ukuthi lo line lo uyawazi yini ukuthi kukhulunywa ngani makukhulunywa kanjalo ngoba as far as ngazi ukuthi line angithi endlini eyodwa kuba khona ama 26 nama 28 mhlambe ke nabanye koma 27 nama 11 nama skybed uma mhlambe i26 limenyezwa i28 ewindini ngale uzofika amvulisa mayephenduka lo abese phakamisa inombolo yakhe mayukuthi uphakamisa u6 abese vula lo amphakamisele naye abesethi line futhi umnikeza ini ulayini ukuthi angaya ngale ayolalela ngoba uzonqamula endaweni yabo hayi ngale ngithi 26 alitholakala kuma 28 nama 28 awatholakala ngale lento yabo uzobezwa beyikhuluma abayazi nanokuyazi inombolo kahle hle into efihlwayo uyuze mabe bekhuluma kahle labantu bethi uyomashushayisana nalawo madoda akangawo ngesikhumba semva acela ungaphikisi ngoba uyophikelela nokuphikela phela nobangela odalekile ngonyaka nangu-time leyo nto yabo isho ukuthi njengobethi uyomashushayisana nalawo madoda akangawo ngesikhumba semva acela ungaphikisi uyohamba uhlangane nabantu oyitshela ukuthi umfundisi kanti ayiyena iyafihlwa ifihlile bese cela ungaphikisi
mangabe kunento ayifuna kuwena mnike kwamphikisi ngoba uyophikelela nokuphikelela ngoba uyofa ngesikhathi sebeyithatha ngelokhuzi ngendluzula ngonobangela yobudalekile ngaleso sigameko sakwasenzeka ngonyaka nangothami ngaleso sikhathi manje bona mawuhamba umuntu yes phakamisa isithuba phakamisa u8 uyileyo nto ayiyona kanti lo kuthiwa uyomasha ushayisana namadoda akangako ngesikhumba semvu umuntu ongayitshela ukuthi uyileyo nto ayiyona ngenxa nje nami yokuhlonipha isikhathi benginganda kodwa ngicela ukuma lapho futhi ugesa awukho impela ngiyazi ukuthi ngase ngingazizwa nje lutho ngiyabonga kakhulu uZ Ngwane Everland Zathi Ngwane siyabonga yaziwa ngithatha mina ngishayisa ithonga ngibaphatha uZ ngoba abafana bethu they have no clue into abayenzayo bayayisho nje basho nje abazi nokwazi exactly abazi nokwazi lento ekade sitsho Queen Rejoice kuthi phela the only role models akhona elokushini igebengu ngoba laba abanothe kufika ngaba ama role models abafuni ukuba ama role model einganeni uqhubeka isikhatha shalom umuntu akabingelele studio ngiyabingelela babenhle kuthabo sambothi sisiQueen Rejoice akubadidiyeli baphathi bohlelo nabalaleli kuze zonke indawo la bekhona dismantling the school to prison pipeline saze sanzima nasi sihloko sivundulula ukungcola okujulile okwenziwe isystem esiphila ngaphansi kwayo i-democracy nohulumeni bethu abasiphethe uyabona mhla ezikoleni kwabuya ama sports kwabuya agriculture kwabuya arts and craft ila imfundo yethu iyophila khona ngoba uqala kusekhona lezi zinto ezikoleni izikole bezikhiqiza abafundi nama graduates alolonke uhlobo kodwa manje indlela ekwenziwa ngayo kufocuswa kwinto ye-academic kuphela kanti abantu ngeke baze babe ama-academics bonke ibalekile lento yama-sports ne-arts and culture ne-agriculture ezikoleni ngoba siphiwe iziphiwo ezingafani manje unye kwi-curriculum ushiye imfundo ekhiqiza ama-academics kuphela uthini ngalabo bantu abama-artist uthini ngalabantu abaphiwe iziphiwo zebhola nje yama-sports ukugijima baphiwe ukuba abalimi uthini ngala abaphiwa ukubaba labo bantu already usubabulele ekuthenini babe ama-victims ezidakamizwa ngoba ayikho into abasazoyenza ibakhiphe busy ngiyabonga ithuba cela ukuthatha leli thuba ngihlele ngizansi ngingaze ngilule kakhulu uKings Fiso kwaDukuza esite ngaphansi ethethe sitikidikini shalom siyabonga Kings Fiso azothinta iphuzu libalekile kahle kabi uKings Fiso uqhubeka ila ngithinta iphuzu lakhe ngoba nje iskili bakithi esitikidikini ya mfowethu njani emsakazi mfowethu niyaphila kodwa mayibhode nawe nayo sisi wami lapha estage mfowethu right bafowethu ngithi nje nihlele nosicelo wabandlela waphansi le show imlalazi kodwa ngandlala isigodi bafowethu ngithi nje angisalutho onke amaphanda kithi show bafowethu ngithi abafowethu besakithi isigodi nomdlalo lapha nokhona kwangobese mfowethu insizwa yakithi ekhehlelo uMarishozi lapha phansi mangangene ngithi mfowethu nje insizwa yakithi nje ayidlale kahle umdlalo wayo mfowethu uphumelele ube kahle mbongeba mfowethu asikwazanga ukuthi size lapho mfowethu emdlalweni manje sibhizi la eThekwini mfowethu sibambekile abelungu basifona mfowethu kodwa ke uxolo mfowethu hayi ake sithi nje mfowethu uhlelo luhle mfowethu liqhubeke nje kamnandi mfowethu nje le phambili bafowethu uhlelo leni lumnandi kwi-weekend sihlalele kuyisonto bafowethu usuku oluhle bafowethu usuku oluhle nje ngiyena umfowumzulu kaSilwe Sikhariswana uncedize iposi ezafika lenyana zisho ngazilwini ze-GDF inkonzo evele ngelunda phathwe indaba embili zaseshompe ehlela nomtilombo ngithi danko my good danko ngibingelele uhlelweni lwethu esilithandayo ngibingelele indlovukazi ngibingelele ubhuti uSambothi noBaba Timbana
Yazi kukhona into ngihlale nginokunaka loluzanga kuhlambuluke lokhu namhlanje uyazi ulwazi lika baba uDimbane lweze unokhuluma ngezinto about this hip hop movement yakhona ngibona ukuthi if ungathiwa umuntu okhula ngaphansi noma osondele eduze kaBaba Dimbane uyaduka uyobuduka ngokuyathanda cause ngicabanga ukuthi uyibeke kwi level la ukuthi ukhula ukushuthi uyehla bekwi level yomuntu understand izimo umuntu adila nazo ngokuyiqonda cause uyakwazi ukuthi kwenzakalani even on this hip hop movement ngikukhunjuzwa yini lokho ngikukhunjuzwa ilento eyathi into endlovukazi yelini noma incika ngolimi lwakhona leya nto leyana abantu abaningi mhlambe bengeke ngazi ukuthi i-originator from kuphi leya nto ipromotwa i-hip hop movement like abantu abafana nabo Dwayne Carter, Lil Wayne no Future abantu popularize leya nto kuze kube namhlanje sekundaba mlonyeni mhlawumbe umuntu omunye ngengeqonda ukuthi lento no ipopularizwa i-hip hop so as umzali you need ukuthi kwezinye izikhathi uyeke lokhu kuba ingqwele kaMaskandi ngoba enye into eyinkinga abantu bathanda izinto ezichazisayo nezinomsindo nothi izinto ezifuna ukuthi ulalele i-hip hop is full of yonke lento enayo but iyo into ezifuna ukuthi uyenze ukuthi uyilalele even ngisho ama-instruments akhona ukuthi ulalele uze ukuthi bese uyibuza ingane yakho ukuthi uthandane kulento. So as umzali ke ongekho exposed to ukwazi ukuthi ingane that's why ethi umuntu ingane ukuthi nawe uqonda ukuthi kwenzakalana enganeni. Secondly ubuke iLO dadwethu iLO ungabe senze iphutha masingathi useless kodwa kuya ngokuthi ifundiswa ubani ufundiswa abani esishilo ke zathi ifundiswa laba bantu vele into yonke efile mawubuka umzali mawubuka dadwethu iLO isona sifunde senza ukuthi umuntu abe nguye without ukubheka ukuthi uzoskorani ngayo but it depends ukuthi ifundiswa abantu kwabantu abafundiswayo even ngisho ekhaya abafundiswele ukuthi you cannot expect ukuthi system ikufundisele ingane ngiyazi ukuthi agenda ileyo but as umuntu ke wena obheka izinto ngeke ingane yakho ukuthi ayifundi iLO izofundiswa izinto iLO vele izoduka because izinye izinto izoshuka kuyingaqondo ukuthi kufanele ukuthi i-apply kanjani empilweni kuze ziyisebenzele iLO dadwethu iyona into efundisa umuntu about khona lento okuthiwa i-IQ cishe i-intelligence quotient bese kuba khona i-social quotient ne-emotional quotient that is where iLO ke igxila khona ukuthi umuntu wakheka kanjani yena eziyena not ukuthi ufuna ukuskorani because phela iqiniso kufanele izibhekane nalo makuthiwa afunda i-mathematics kuthiwa afunda i-mathematics ne-physics kuze ube engineer usebenze kahle so i-system izotake over ithathe ingane zakhe ifundise whatever abafuna ukuyifundisa zona because uzobe ungekho lapho wena esithombeni isikole ubuye ukhathele kuphindeka leyo nto but iLO uma uzoyinaka dadwethu iLO inendawo lapho ekufundisa khona ukuthi empilweni ukuze uvelele kufanele ube nguwe not ukuthi unani uma abantu bayifunda luckily ke ngayifunda ngayipasa noma nami ngangisho ukuthi useless while ngangisafunda back then ukufundisa ukuthi ube nguwe not ukuthi uzoskorani ngayo that is why labo baba ama blesser lama kubanake labo baba labasebenzisa imali to manipulate ngani ayikho into positive abangayitshela umuntu so ukuze wena ubabone ukuthi bavelele noma babalekile they flashing things on you then now sisi futhi labo bama Benten benza the very same thing abayifundanga iLO akuona wonke umuntu ongayifundanga iLO rezina njengoba uDimbane no nawe Ndlovukazi no Bhuti Thabo Sambo abantu abaningi abayifundanga iLO bayastaglisha ngeconfidence ngisho ama relationship abo kwembulwa kuyembezwa ngani uma wayifunda wayiphasa uyahamba ubona lento yangisiza ukuthi ngibe yimi la kwakho khona i-social quotient kanye ne-emotional quotient cause i-system ifuna i-IQ cause phela ngithi u-system for i-system ifuna ukukusebenzisa ngiyakuzwa mfowethu waqeda aqhubekela ngicela ukuthatha ivoice note yokugcina bese ngithatha i-comment ayangisazi okay nansa let's create in studio makube kuhle nakubalandeli abalaleli ngibuka isihloko sanamhlanje sibhlungu it's very touching mangabe uzoyivisualize lento ekhulunywayo mina umuntu oyithatha into ngomqondo ibe khona ngeze ngibe emotional ingakho ngathanda ukufocus entweni ebhedayo
ngoba njengamanje nje sengibuka impilo yengane encane nje esikhathini samanje ezalwayo noma nje ngathi no 1 year to 2 years isikhathi esiningi ezalwa ama-2K vele so 2K lizoyiphathele iPhone ingane nansi yakhala la kusukela emncaneni bayo ayikona nginaka iPhone one way ingane ezidube ikhala ezithulisa kunokulimala okukhona ekudubeni kwayo ukuthi hayi isiya understand ukuthi uma ngeke ngithatha ngone iphephele kugogo umama athola umsebenzi ayithola umsebenzi umama ingane iyasala igadwa umuntu uyabuya umama ebuye mhlawumbe ingane silele fast forward helicopter parenting ngane jabula umama mayibuyile usekathi uyabuya phinde futhi ahambe ezolandwa imoto ebusuku ingane nje bazoyibona mhlawumbe abantu i-right but iyabuya esikoleni umzali akekho iyashintsha engathi ayithanda ishintshe ukuthi kuthiwe esikoleni akekho nendaba ingane idlala nengane zamakhelwane ifunda enhlamba yakamakhelwane imoya yasemndenini ehlukahlukene there's no parenting enganeni lapho isikhulile ingane siyenza amacala ehlangane nengane zamakhelwane iyasatshiswa khulunywa kabuhlungu uthethe isundendende uthethe somzali njalo oxovekile naye ongayikhulisanga ingane sonke lento ngisafocus nje emntwaneni ukuthi le topic ekhulunywa hayi ibhlungu ngempela mangabe uzoyibuka ukuthi ingane enda kanjani emajele so nangu umzali la useyathetha useyafuna siphela manje samela khokha mhlambe winde nje la kamakhelwane ingane zidlala sekhuluma ndendende angizokuphahlaza uzwa ulalela iphusha isiphongweni ingane ingane vele iba lokuduba masihamba okay again iyakufunda ibanga isandla kuma wayo ne-iPhone mase sihamba ingane vele ebangani outside ngoba ekhaya no siyazi ukuthi phephele banganini ihlinile futhi lapho imagine mhlawumbe sithi ingane yomfana equvile vele manje obvious ayikhamfathi wa umuntu unesikena yakhula nje kanjalo yenza into ewrong dodana nabangane sikhipha lo langa ngaphandle kulula kakhulu manje ukuthi yenze icala ezofika ifaka ejele so noma ngabe nje angifuna ngokucabanga ngiqhubeka ngidlule kuleso stage ngoba already sosebe mess umuntu lo okhandwe endlini so benginayo solution kodwa manje athi sengilahlekele futhi again akusiza ukuthi singabazali sifunde ngisazi solution bengikade ngithini kodwa sivele yalahleka ngoba again sengiyivisualize lento engishoyo kodwa kona abaphuza amaningi azwakele isikhathi sesisixoxa ngicela ukudotsa nje lo 1 bese ke siyahamba awusisanibonani ngicela ukungazisho enzima i-topic and ngithinta kakhulu mina ngikhulele kubaba nomama abathandanayo kakhulu nakuba imali bekuyinto engekho kakhulu kodwa bekungazwakali ngoba ibifihlwa uthando ebesilithola mina ngizakhela indlela yami yokuphila nomama wezingane zami uma sengiba naye ngisemncane engakabibikho ngimakha emqondweni and ngikhule ngizidlalela isports uma sengizibandakanya nezothando ngathola ingane yokuqala ngangiqala kuba sothandweni uma ngiyibuza intombi ukuthi uke ube naye umuntu yathi cha so kumina automatically lo muntu uyintombi into wathi esekhulelwe ingane yami ngiyazwa ngosister wakhe ethi useke waqoma futhi walala kumina kuzidumela isports angazi nokuthi umuntu onjani oyintombi into so emqondweni wami kwabanzima ngoba azange ngisaqonda ukuthi ingane yami yini ngempela kodwa ngagcina ngamukela ukuthi ingane yami kube nezinto eziningi ezilandelayo zamadoda ezangilimaza ezinye ebengizizwa nangezingane zami zingitshela ukuthi uma uthandana nomuntu uhlala lapha yazi isho zikhomba zithi asambe somshaya lo muntu manje sengike ngibone kunzima ukuthanda
noma ukuthana nomuntu ongakhulanga nobaba noma wakhe ngoba ubuye athatha izinto ezi wrong azilethela emndenini wakho yo uthi lapha ngengane asambeni asambe ayizwa letimbali kuhlangene abantu abakhule ngendlela engafane ukuthi kwenzakalani ke manje i-disaster Mfundo Joyce siyabonga nesikhathi noma sehlile ejahu siyabonga kakhulu. Thank you to everybody who came through. Staklo, thank you so much, mate. It was a very difficult topic, but we were able to negotiate through it. In number yami iti 07666 33954. Ake ngiphinde futhi sesiqeda nje. Inamba yami ithi 07666 33954. Dembani Thaboka Sambuthi number 068 871 0778 068 871 0778 Mdali mayivumile ngesonto lizayo Sambothi kanjani samba sababa omwayi omabhuti Mwai mabhuti right asambeni ke siphuma ngo Spirit of Praise kunodom kokstart asikho isikhali usongwe insimbo sengela ngiyavalelisa Tangipazamisa ngisangishayile Thank you so much. Shayile inki papa imlayeli sithembu siyohlangana isikhathi ezifana